Happy 2025 guys. Ngicabanga ukuthi unyaka wethu uzosiphatha kahle. Sikhohlwe kwedlule siqale kabusha. Ngiyanibingelela igama lami uSibusiso nguMashiya Ngwasithole, Mashiya Production. Ngiyacela ukuthi uma ngabe ungena kule channel yethu uchofoze nge-subscribe. Ngiyabonga ukuthi siyakhula, siwu-180 bani subscribers njengamanje. Bafowethu kunodaba oluvelayo la lesilo sikaZulu, uMisuzulu kaZuluthini, okuvela ukuthi ufake amaphepha esihlukanise phecelezi divorce nomunye wondlunkulu baso sagodliwe igama lakhe ngenxa yokuthi udaba lakho labo lufakwe enkantolo. Nansi-ke ividiyo yalandela, ungakhohlwa ukucofoza subscribe. Siyabonga ukuthi danko nina besilo. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini sifake amaphepha esehlukaniso nomunye wondlunkulu bayo. Emaphepheni afakwe ingonyama enkantolo enkulu eMgungundlovu, indlu lemithi yamakhosi ithi umshado wayo nomunye wondlunkulu awusalungiseki. Ithi ke sekuphele unyaka manje yona naye bengahlali njengomyeni nonkosikazi. Ingonyama ibophezele ekukhokheni isondlo sezinkulungwane ezingama-20 zamarandi isikhathi esiwunyaka kuze kubeke bathola amaphepha esehlukaniso. Igama likaNdlunkulu angeke silidalule manje ngezathu zokuthi ingonyama naye banamazinyane. Indlovukazi ifake isaziso sokuphosela inselele lesi sinqumo.